Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Aish, LaConco. Yabona LaConco. Senza sibe busy internet losses. Manje abantu babheka ukuthi uneminyaka emingaki nje ubusy uGoogle how old is LaConco, how old is Nonkanyiso LaConco. Why bathi ugqoka njengomuntu omdala, her fashion sense inobu minister, inobundlunkulu, into enjalo. Mina shem angazi lutho makuziwa kwezinto ze-fashion. Mina into mayinhle nje ikufanela uyithanda ku-right, angikwazi nje ukujudge izinto ze-fashion. But lokhu kokuthi uzenza umuntu omdala omdala usemncane, hayi mina kade ngayibona leya nto, ngayibona kwi-episode yakuthando nesithembu la kwakuvela khona, ngicabanga ukuthi bekuwumshado la isibone khona ukuthi uwumngani kaMayeni enikwa ithuba-ke lokukhuluma. After leyo episode ngahlala ngiyibuza ukuthi hayibo ungakanani kanti, ngoba iphepha lasho okunye kodwa mayekhuluma uyabona bakhona abantu abanjalo, mhlawumbe unjalo kangempela. Bakhona abantu ukuthi abe yingane mawumbheka ngaphandle kodwa inhliziyo yakhe nengqondo yakhe ibe ndala. Mhlawumbe uyilowo muntu lowo, mhlawumbe kungenzeka ukuthi una-30 kodwa umqondo sewuna-50, noma inhliziyo eseyina-50, noma ingqondo yakhe si-travel-e yaba na-40 na-50. Angisho njalo lento kabi, ngifuna ukuthi i-understand because ukhuluma, ngiyayibona le ekungafanele ukuthi siyihlebe ngoba le izosifaka ejele. Noma-ke isona sizathu esimenza, noma lokho-ke lokhu engafanele ukuthi sikuhlebe, isona sizathu esisimenza ngathi usehambe wonke life experiences, usewazi izinto eziningi. Uma ekhuluma uyilowo muntu lowo, ngithi hayibo, hayi angazi mhlampe yimi noma yabo sesimona kwi-RHOD nangaphandle kwe-RHOD kwezinye izinto u-different. Kodwa nje masuthi ukumfunda kancane unalento yokuthi ngimdala or ubehavior kanjalo, kodwa mase sithi na hawu kwathi una-30 nje noma una-29, una-30 noma una-31, kodwa lapho nje kwi-age group leyo, kodwa i-behavior hayi iyaphika shem. I-dress code, yabona-ke lokho kokugqoka ngishilo ukuthi angizazi izinto ze-fashion mina. Into mayikufanela u-comfortable, uzizwa u-right, kuhle iqala lapho. Leyo ukuthi you must suffer for beauty angihambisani-ke nayo. Kodwa leyo ukuthi uzenza mdala, hayi kade ngayibona mina, kade ngayibona leyo. Ngaze ngamanga, mhlawumbe bamqambela amanga ngoba ngaze ngabuka nale ethi abantu basuke ba-assume iminyaka yakhe base be-compare iminyaka yasekhaya elikhulu neyakhe. Ngase ngithi mhlawumpe-ke mdala, mhlawumpe abantu ba-judgmental. Hayi kwaphinde kwabuya futhi kwathiwa hayibo i-age gap kwasho kwacima. Hhayi mdala enhlizweni, noma khona umuntu omdala ophila ngaphakathi kwakhe, ukontrola imizwa yakhe mase ebanjalo. Ngoba cha, izinto yena ayikhulumayo nokugqoka akusiyo umuntu wama-90s, kodwa wama-90s. Kodwa kungenzeka ukuthi mhlampe nalokho kuyisiphiwo. Abanye-ke bazocasuka-ke sebezothi lana siyamthanda noma washo wacima kanjani. Mina angisoze futhi ngalo, ngisuke ngisho nje ukuthi abantu bathini, nami mase ngiyabeka ukuthi usentwami mase ngiyadlula. Leyo ukuthi uzenza mdala, ngiyavumelana nalaba abasho lokho. Mhlawumbe akazenzi mdala, umuntu ophakathi kwakhe umenza azenze ngale ndlela ayiyona, noma isiphiwo
sakhe, ngoba zikhona ney'ngane othola ukuthi ingane ina-10 seyikhuluma into ekhulunywa umuntu ona-20, uy'buza ukuthi hayibo le ngane ithathephi lento, kwenzeke nje kanjalo. Athi ngivale futhi le video, bengizonitshela ukuthi kuthiwa ugqoka njengabantu abadala, ugqoka njengominista, kodwa futhi-ke phela wake wagudlana nominista. Mhlampe uyabo lo moya lo yokuthi rubbing shoulders nobani bani wasala-ke kuye, wase-ke esala nobuminista, angazi ne-vision yokuba uminista bani bani. Nalokho akulona futhi iphutha. Nizoyikhuluma lezi zinto zonke niyikhulumayo, kuyenzeka eminyakeni elandelayo uLaConco abe uminista. Nina futhi mase niya-complain ngoba phela umuntu nina ngifike niprofethe uma izinto sezenzeka sekufezeka-ke sekuvela lezi prophetho zenu seniyakhuluma futhi nithi walithola kanjani lelo thuba lolo. Hawu, niyibonile nje. Angithi nakho niyasho manje ukuthi useqekise onjengominista, mase seba uminista nizobe senicomplaina futhi nithi ingoba uno-connection. Nibonisiwe nina, nibonisiwe into ingakenzeki. Mase yenzeka sekufanele ukuthi nishaye ihlombe ngoba benibe nesibonakaliso ukuthi hayi bo lo uyalapha yale. Bye.